Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje kuma-fractions wethu sizofunda ngokususa ama-mixed numbers. Kususa noma ukusubtracta ama-mixed numbers. Sokwenza-ke ngendlela ezimbili ezihlukile. Sizokwenza ngendlela yokushintsha sikwenza ama-improper fraction, sibuye futhi sisusa ama-improper fraction, sibuye futhi sikwenze ngendlela yokususa ama-mixed numbers. Phambi kwethu sino 8, 2/3 no 5/6 wethu. Ne-minus sign yethu esizoyisebenzisa ukuminasa zonke izibalo zethu. Sizothi ke lesa sibalo masishintsha sisenza improper fraction, sizothi u3 uhlala i-denominator yethu ayishintshi. Sizothi u3 uma times ka-8 ukunikeza u24, uphinde umhlanganise no2 uthola u26 na improper fraction yethu manje esesinayo. Sesishintshile lesa sibalo, sizoyana ngale sithi u6 u5 u6 times 5 noma u6 umphinda ka-5 uzothola u30 umhlanganise no5 uthole u35. Sekanjalo ke manje ama-improper fractions wethu sokwenza ke ukuthi sishintshe ama-denominator wethu ngaphambi kokuba sisuse noma si-subtract lokho sothi sikwenze. Sizofuna lento abayibiza i-least common multiple noma inamba ozoyisebenzisa ezozenza ukuthi zifane u3 no6 wethu. Inombolo esoyisebenzisa u6 wethu, inamba ekhona nengathi incanyana esingayisebenzisa maphakathi no6 no8 wethu. U3 ke uma umphinda umenza u6 ususuke samphinda kawu2, sesizothi u26 mawusimphinda kawu2 sizothola u52. Maqeda u6 wethu ngale ke yena kashintshi ngoba u6 ubeka 1 nje kuphela. Kuyafana ukuthi inombolo engaphindekanga no35 wethu uzoba inombolo engaphindekanga. Sesingachubeka sibaleke, sizothi ama-denominator wethu ka6 awashintshi noma awasubtractani, awasusani, kepha inombolo ezizosusana u52 no35 wethu. Yizo ezinombolo ezizosusana. Uma ususa u52 no35 uthola u17. Ngokubala ke ngecalculator wakho ngokusheshsha lokho ukuze ungaxakeki. Esizokwenza ke sifuna ke ukuthi sishintshe leya siyenze i-mixed number manje leya kuze kube ama-proper fraction. Sizothi u6 ungena kangaki ku17 ungena kawu2. La 2 engimbhale laphayana manje sekayi inamba ephelele. Kusala bani? Kusala u5 ku7 u6 uma umphinde kawu2 ku17. Sibhale ifraction yethu ngaleya ndlela, i-denominator yethu ayishintshi. Yenza-ke kanjalo-ke uma ushintsha i-mixed number uyenza improper fraction, maqeda uwathathe lama improper fraction uwa minus. Indlela-ke engihlale nami ngenza ngayo. Uphinde futhi uguqulele improper fraction yakho uyenze lento abayibiza i-mixed number ukuze ama-fractions wakho ahlale proper noma ngendlela eqondile. Sesoyenza ke manje ngaleya ndlela esenze ngayo kulesiya yasekuqaleni. Sothatha ke ama-whole number wethu noma inombolo zethu eziphelele u8 no5 siba minus noma sibasuse kuqala bona. Sizothola u3 bese maqeda siye ngale kuma fractions wethu. Sizobhala nje i-plus sign yethu laphayana. Ama-fractions wethu ke njengoba senzile lapha ekuqaleni, i-least common multiple noma inamba esizoyisebenzisa ukuthi ziphindaphindane ezenza zifane u6 njengasekuqaleni njengale nibonile u6 esinaye laphaya no5 asimenzanga lutho ngoba siphindaphindanga u6 uhleli zanjalo. U2 uma umphinda u3 sikhumbule simphinda kawu2 ukuze sithole u6 somphinda futhi no2 kawu2 sizothola u4. Nayi-ke indaba ebalulekile nangifuna nivule amehlo ezothanda ukuxaka kakhulu. Ngizonichazela ukuthi sizokwenza kanjani imizuzwana nje.
Mawungathi uyabheka lapha uma singathi sisusa u4 ku5 sosala ngenamba engaphansi futhi ku0. So ngakho ke isibalo sethu angeke sibe ngale ndlela esisifuna ngayo nevumelekile ezibalweni. So kwenza ke senza lento le ukuthiwa i-borrowing noma ukuboleka. Sizoboleka u1 lapha noma sithathe asho ukuthi siyathatha u1 lapha ku3. Ngeke ngihlukanise kahle sizobona ukuthi sisebenza kanjani. Sizothi ke manje isibalo sethu esisha masiboleka u1 u2 plus u2 plus 6 over 6. U6 over 6 wethu uyafana no1. Mawungathi u1 loyana u6 over 6 umenza u1 plus 2 uzofana nokuthi u3. Uthathe loya 6 over 6 njengo1. Maqeda ke sizothi plus 4 over 6 ususe u5 over 6. Sizoyibhala kanjena ke manje into esesizoyenza ke sizothi u6 plus 4 minus 5 iyo number ke esesizoyisebenzisa entshe sizobala ngayo u2 loya uzohlala anjalo ngoba sibolekile sasusa kuye. I-denominator yethu kayishintshi iyafana kuzo zonke. Sizohlanganisa ke manje u6 plus 4 minus 5. Ukhumbule sisenza lento abayibiza i-subtract noma ukususa. U2 uhlala njalo i-whole number yethu ephelele. Sizothi ke manje 6 masithi 6 plus 4 sithola u12 siphinde sisuse u10 sithola u10 siphinde sisuse u5 sithola u5. Nayi isibalo sethu sima kanje.